Yes, sanibonani. Nijani yaphela? Asithembe naphela mfethu mfowethu wamkhonza nibingelelayo ntambama nje. Thank you so much for being here supporting my channel. Ngiyanibonga kakhulu guys. Ngicela abanga subscribe baqhubeke besubscribe befollow na TikTok. Ngiyabamukela bonke labo abasubscribile. Ngithi nje I appreciate it. Ngiyabonga kakhulu. Ziyaqhubeka indaba eziphathelene noKelvin Mathibet. Ngicanti sibonile ukuthi kwenzakaleni namhlanje. Uma sithi umuntu uyidonsela amanzi ngomsele, sisuke sisho umuntu ofana noKelvin Mathibet. Kunokuthi isimo sibe ngcono kubonakala engathi siba worse. Uzokhumbula ukuthi inkantolo yaseThekwini High Court iqeda kumtshela uMathibet ukuthi akahoxise onke amazwi awasho against uGeneral Mkhwanazi. Yamnika isikhathi ezingange inyanga ezingakho ezimbili noma ezintathu ukuthi akwenze. Wathini yena? Wathi no, lo daba lolo ngiyaliqhubekisa ngilisa kwenye inkantolo. Okusho ukuthi indoda engathanda ukugive up le kalula. Nakho ke manje amaphoyisa ke engathi usithintile impela isidleke seyinyosi, ngoba amaphoyisa engathi aphuma inqina manje. Konke okuphathelene noKelvin Mathibet amaphoyisa engathi ayakuphenya ke manje. Sizwile ukuthi namhla amaphoyisa avakashele emzini yakhe uMathibet nasemabhizinisini akhe, not just in KZN ke manje, Free State, Limpopo, Gauteng as well as KZN. Konke nje okungamabhizinisi kaMathibet amaphoyisa impela ngathi afikile ayareyida, angena nezicapha, ayahlola ukuthi yini nani uMathibet anayo and uyithole kanjani. Uphenyo lwamaphoyisa engazi ukuthi impela lubaselwa ikakhulukazi yizo izinto ayikhulumayo ngamaphoyisa. Kanjalo ke nakho ukuthi kunendaba yethenda ethile yaseGauteng aba ingxenye yayo uMathibet azuza kuyo, kodwa kusolakala engazi ukuthi kunendlela okungahambanga ngayo kahle kule thenda. Yingakho ke amaphoyisa la ethendeni zakhe njengamanje efuna ukuthola yonke into ngaye ukuthi kwenzakalani. So ke uyabona ukuthi this war is far from over between amaphoyisa noMathibet. Okwakhe nobaba uGeneral Mkhwanazi kupersonal, kupersonal, njengoba amsingela out ukuthi uMkhwanazi personally as uMkhwanazi usebenzisana nabantu abangalungile against yena. So ke lolo daba lisenkantolo, asazi njengoba wathi uyaliqhubekisa, uliqhubekisela phambili noma uyali-aphila ukuthi enye inkantolo iyothini ngalo, kodwa nje sikwaziyo ukuthi angiboni kunenkantolo ezoluzwa noma idecide ngokuhlukile kulokho. Kuyodingeka ekugcineni agcine ehoxisile zonke izinto ayisho uMkhwanazi ngendlela mina engibuka ngayo. Mawubheka zonke izinto ayikhulumile kuMkhwanazi, isizathu sokuthi ngithi angiboni ukuthi kunenkantolo ezomlalela ijaji kangcono ingoba akabuvezi ubufakazi balezi zinto ayishoyo. Uma kuthiwa akaveza ubufakazi, ukhuluma just ngesource ethembekile yakhe noma umthombo othembekile athola khona zonke lezi zinto ayikhulumayo. So ke ukuthi angamane kaveze loyo mthombo ke ukuthi imuphi phela lowo mthombo ukuze kuzotholwa ukuthi nabo ubufakazi bukhona. Hayi dololo, kodwa indaba iyayiqhubeka lento lena. Mina njengomfowethu wamkhonza ngibonisa ngenye indlela futhi ukuthi uKelvin Mathibet engazi ukuthi lento uyiqhuba ngama-emotions ngendlela engibuka ngayo, ngathi uthukuthele kakhulu, ngathi u-emotional kakhulu, and angiboni ukuthi izomsebenzela ngoba yena ngabe wehlisa nje umoya enze a-cooperate mangayibeka kanjalo, because at the end of the day angeke kuphethe kahle ngendlela engibuka ngayo. Uyabona nje mase bengenele onke amabhizinisi akhe
excuse me, onke ama-province ngoba phela uyabona lo muntu kusho ukuthi kusho ukuthi millionaire lo muntu lo. Unama-millions angempela lo muntu lo uma ubheka ukuthi unamabhizinisi kuma-province afo wonke. Yini le ngakayenzayo kulama-province? Unamabhizinisi all over. Nemizi yakhe iyareyidwa amaphoyisa bayohlola yonke into. So asazi Kelvin Mathibeli ukuthi udaba uzolibuka kanjani, kodwa kube bongathatha i-advice yami mina bengizothi kuwe, hamba uyohoxisa konke okusho kuGeneral Mkhwanazi. Mawuqeda lapho bese uya-cooperate, ubambisane namaphoyisa ophenyweni lawo, ubambisane nama-state organs aphenya lolu daba oluphathelene nawe, ubambisane nawo kuze kube sekugcineni, ngoba ekugcineni kwako konke uzofakela isigcwagcwa umndeni wakho. Izinto ezizokwehlela zigcina zi-affecta nomndeni wakho, ngoba esikhathini esinjengalesi kuyadingeka ukuthi kucabange nangomndeni wakho nangabantwana bakho, ukuthi uma kwenzeka konke lokhu ngoba phela kuzodliwa impahla ekugcineni kwawo konke, mhlampe nekhaya, iy'ngane y'gcine zingasenakhaya. Enye into le kufuna ukuthi abantu bayazi uma benza izinto ezisolisayo noma izinto ezokwephula umthetho, ukuthi at the end of the day impilo oyiphilisa umndeni wakho namhlanje uyiphilisa impilo ela phezulu, umndeni wakho uphilisa impilo ela phezulu, kanti leyo mpilo leyo impilo engekho right. Usuke mina ngokuhamba ungawuthandi umndeni wakho uma wenza kanjalo, ngoba later on mangabe kudiscover konke lokho bese kuthathwa iy'nyathelo, leyo mpilo ezobe isiphucwa umndeni wakho, ezobe isiphucwa iy'ngane zakho, kuyokwenza ukuthi iy'ngane zakho zikubuke ngelinye iso njengomzali wayo ngelinye ilanga. Kufanele sicabange bafethu ey'ntweni ey'fana nalezi ezenzakalayo ko-Kelvin Mathibeli nabanye, ukuthi empilweni awuziphileli wena kuphela, uphilela nabantu abayifamily yakho. Think, yebo wena uthi wena ngenzela ifamily yami mangenza zonke lezi zinto, kodwa wokwazi ukuthi uzigubhela umgodi, ugubhela nomndeni wakho futhi lowo mgodi ngokwenza izinto ey'phathelene nako konke lokhu okuphula umthetho. Umfoka Mkhonza-ke lo bengisho ake ngidlulise lolu daba luka-Kelvin Mathibeli ukuthi engazuthi impela indaba inkulu, luyaqhubeka luya phambili. Silindele ukuthola ukuthi kuyogcina noma iyozala komona kulolu daba. Umfoka Mkhonza, ngiyacela niqhubeke bafethu, nisubscribe, nishare lama-video, nikhomenta, nenza yonke into. Umfoka Mkhonza lo, sihlangane kuvidiyo elandelayo. Thank you so much.